Ngizaba kumanje nje pheze athi ngimpakaza kumanje nje. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi untimandi mabuyi bambulwe nhlase. Bodla amanzi bafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Futhi kwenza sure uthelithwa iphakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy, it's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini, Shendele Bobo, Si Popo, Si Popo, Si Popo, Si Popo, Si Popo, Si. She popo she she popo she she popo she she popo she kibafana bari she popo she banabari she popo she kibana bao she popo she she popo she. Take me to kwabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuyi ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger na CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Laba no, ukopale ngani. Shusho, my brother. Ambajani. Grand. Afethu mina igama uGinger mfethu yabo. Showcase. Bani igama? Cornish pie njani? Cornish pie. Oh, suka bantu mamazi? Sane. Oh, showcase. Mfethu, shothe mina mfethu ngisuka eSgele labo. So sambe sibuza abantu ukuthi bathandana yini, izinto zabo yamba kanjani. Wena my brother umamazi umuntu wakho vele? Into zami eqondile. Intambo zakho baba wami. So wena ungathini mfethu oyithandayo mfethu ngemamazi lakho? Wozani ngapha bafethu sizovela kahle ngamanje. Yeah. Ungathini nje oyithandayo ngemamazi lakho? Yabo lo muntu mfethu, yabo mina mfethu fundisiwe mfethu ama-uncle ami nobhuti bami ukuthi uthanda umuntu okuthandayo. Lo muntu senkhombisa kakhulu mfethu ukuthi ugcwele ngeke. Sure. Ongangokubanika ngisho impilo mfethu. Ingangivuma ngaleyo ndlela mfethu. Always mfethu unami nje uyangi-understand uyangisupporta. Amaphupho enginawo mfethu uyakwazi ukuthi awaseke yebo lo. Power to that. Wena sizamubona uthoba ikala? Sane ungathi nje uyithanda ngoCornish pie. Personality yakhe. Sure. Impatho yakhe. Sure. Uyasi like nothando. Showcase. So wena Cornish wenza ini mfethu njengoba unegama eliyo kanje mhlawumbe nabantu bayibuza nje ukuthi uyigama elinjani elithi Cornish pie mhlawumbe no welcome uxakekile nje ukuthi wenza ini mfethu? Hlahle mfethu mina ngumuntu ophusha music yayiza le nto le. Ha. Yabo, njengoba ungibona nje mfethu nje ngila nje bese ngisemjipa mfethu. Sure. Usebenza wona line we music yabo. Ukulayini vele no music. Ngibhlungu nje. Ngibhlungu kakhulu. No mfethu, there's something that you didn't know bra. Music enhleke mina nguncelebeleni. Sure. Abanye benu babelaleleni. Ngigijima izinto zami ngisikhuphukele entabeni. Bengibukela phansi. Bengithatha isoko omhlabathi. Hayizwa leyo nto. Hayi baba. Ngicela. Ithini eyakho baba? Ushaya into encane mfethu. Ngiphi into encane mfethu Cornish? For the people that know me, please don't give me pity. I'm in Johannesburg, in the city. I'm talking to God like every single minute. I pray for my mom and all my sister's children. Actually tough without my brother Tim. I seen him touch the sky. If that's the limit. If I want to go up, then I gotta get it. I told him good night, that is not a Kimmy. I think if I didn't, I'm like, ngicela ukuyivali Cornish engakaqedi. King Ginger is on the way.
Yabo kuyikona mfethu ukuthi ngeke uzuze yonke into njengamanje yabo. Sure. Kodwa phela mfethu yabo. Hayi Khonishi uqondile mfethu. So Khonishi mfethu, mfethu ukwazi wena in a scale of 100 mfethu uma imamazi lakho mfethu ungathi wena ulithemba kangakanani? Okay, yabona lo mbuzo udeep nje ahama yabo. Ukuthini nomfethu? Ayikho into akangikhombisa yona mfethu engangenza ukuthi ngingamthembi. Sure. Kodwa phela ngama past experience yabo. Umuntu ngafunda ukuthi abomthembu 100%. Hayi wena ya uqinisile sure. Kodwa yena ngangamamanga mfethu uyiphathisiwe kwe-angel nje mfethu. Ngenzela ijustice umame. Kodwa kuyikona ukuthi njengoba ngisho mhlawumbe ngamnikeza u95. Lo 5% wama past experience mfethu. Sure. Wena mfethu uma usuyithemba kangakanani? Ami mfethu 100 mfethu. 100. Straight. Ukhona nomunye umuntu osanana naye ngaphandle kwamamazi? Cha, akekho ngisambona nje anga replace umama mfethu. Ngibona ukuthi hayi ngeke bana yilozo. Ikhonto ofisa uyipolisela? Ngoneni kangaka. Okay, mfethu ayi. Musanibaleka Khonishi ngidinga la. Ayichange face. Yeah. Ayikho ne? Ayikho lutho bro, mfakho. Seswami in a scale of 100 my brother umthemba kangakanani? 70 something percent. Something. 70 mara percent. Sure, wena uzithemba kangakanani? 100%. Ukhona nomunye umuntu osanana naye ngaphandle kwakho Khonishi? Ikhonto ofisa uyipolisela? Cha. Mangithola ngimone. Akazimonele ne? Yes. Mangithola ukhona uyatshela ungenza njani? Sure. Yes. Ngiyangihlala nomuntu ongitshelelayo, ngiyamshiya. Ha. Yes. Khonishi, mangithola usemama ziyatshela ungenza njani? Hey mfethu ngamela athuthe mfethu angazi. Yeah. Angamela athuthe. Thutha lapho wakhe khona. Yazi yini ngabe engangicasula mfethu into enjalo. Yeah. Ngicasula ukuthi umama mfethu ngimenzele ijustice yabo. Oh. Manje mina ngabona. Mhlawumbe uyenza ngaluphi uhlobo? Like Usho mfethu. ishizolo noma mhlawumbe usho Nalapho. Ngikhona ngiyatholakala nalapho. Kodwa sengikhulumela ekuthenini mfethu umama talking. Mfethu ngiyayithola mfethu ijo mfethu sengibhayizelayo lapho nalapha yabo. Kodwa kukuthini ngoba mina ngiyazi ukuthi inhliziyo yami imiphi yabo. Say mami yakohla kancane. Nginento zami eqondile. Showcase. So mami mase imhlule le nto leyo ngaqasuka mina ukuthi shuthi mfethu ngenzisa yabo. Cha mfethu uphi umuntu wakhe mfethu umtshela ukuthi amthanda. Mhlawumbe umpaqaze nangesinqandi mfethu mawuthi uqondile wakho mfethu. Into zami lezi baba. Hawu yeke. Ngani. Ayezale. Abo kumanje nje mfethu. Athi ngayompaqaza kumanje nje. Hayi before siniboshela isikhathi sompaqazo baba wami nathi mfethu kuzomela siyobaqaza isinkwa bese silambile kunento esenzayo la ngawuthi uyayazi ethi couple switching phones ilama inshintshana khona ngeyincingo nesistere unika umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi a-check ku WhatsApp mawuthi uFacebook awusebenzisa no Instagram nakhona so check same applies to you angithona awuthama uthi awutsholi namuntu uthandana naye kuphela futhi ubheke yena kuphela intambo zakho so awunankinga ngithi so angithi nawe sister awunankinga ngapha uningi inkinga nawe sister ngithi ngishintshana amafoni usho azi okay my brother let's vote first. Ma ine password. Yeah no iletho kwamanje sure nawe sister ngicela yakho Why? Akunangiphi ifoni. awukhulume naye bese umchazele tete ngisho uhlapha zakhe Baby. Yazi la. Hayish. Kahle bacela ukuthi ugcwalise inombolo ukuthi unisanda ngempela. sure Yabona nami ngikhuleka kanjani. Into abayicelayo ukuthi ugcwalise inombolo. yeah awukade niqabulana manje yini ufuna Ngitshele njengo 95% ngakutshela la 5% ukuthi uqhamuka kulezi ijoma nade ngitshola nazo in the past. sure Cela ugcwalise inombolo kube 100%. Yeah. Ngikhuleke. angithathe niqabulana nigcwalisile inombolo iphinde futhi umgcwalisele nanombolo bagcwalisene labo sinamqabule futhi umuntu wakho mfethu babone labo ukuthi ngempela mfethu wakho lo muntu mfethu Phela aqabule ngakhipha ifoni phela mfethu angiqabula kanjani ngakhipha ifoni. Yabo. Wamanje nami ngenza ngidasa kanti akumele ngidawutha. But without time, musu yazi efana mhlali sigibuzahle. hayibo Baby, yazi angithi vele sihlezi sikhuluma lento ukuthi sentelana amafoni which is into right leyo. But naku ke mfethu kuvela ithuba lokuthi sivezele nomhlaba ukuthi cha vele siyizinto eziqondile. sure Musu yazi ukuthi khona nikule phone awuyabi. khonani kule foni Khona nahlani. Akunanix. akunani kanjani Hayi ethombeni amanuthi khuleka into zami lezo. yeah Oh yes, isisho ukuthi musino yazi. Yes, ngene kuma-youth wakho. Ngene kuyo. ngeke singene nje kumanuthi thina siwajwayele vele
Okay baby, nginikeza ifoni umtshele ukuthi iyiphi app ongafuna ivule, iyipho. Kodwa WhatsApp kubalekile yodwa wona. No Facebook ama inbox. Yabo leyo. So ngiyacela mami mfethu, dedela lento. Ngiyakuthemba mina mami yazi. Manje wasafuna ngiphi ifoni yami nawe wawuphana ngiyawo. Mfethu. Hayibo umami kanti wenza njani manje? Akhuluma simbuza mfethu ukuthi uthe wena uthemba how many percent? Wathi yena 75, 70. Akusho ukuthi nawe uyadasa. Nansi. Sister iphuma play phone. Kumele sibe nama gloves nje. Sister iphuma play phone, athi uyidonsela phambili. Letha mntama. Letha. Tatele mami kulele. Ngicela uze ngala namhlanje ngizikubize ngomami wena lokhuzana. Hey. Niyathandana impela mos. Ndoda lo muntu lo. Phela ayitshela lo muntu lo amvusapha. Amvusaphi? Abanga seDubane ngivusa ku Facebook. Sure. Yabo. Lo react sayo itori sesigebengu ngisho ukuthi ubani lo bhazi lesigebengu lo. Ayini ngize emjipa ndoda. Sure. Uyena bese wangifaka line ukuthi ngibe nendawo Sure. la yabo. Sure. So nje ingakho ngimappreciate kakhulu empilweni. Uline oqondile. Straight bra yabo. So manje yabona manje bra lento le vele ngiyibone angiyithandi yabo. Sure. Muyenze ebantwini kodwa mina nami ngidinga clarity mfethu sokuthi Uzazi ukuthi umi kuphi. Yeah. ilapho. No, akunankinga ithi ngikuphi clarity. Ithi siqale ngefoni yakhe. Ivule. Sizonika ubhuti clarity. Alright, sis mami. Bamba bafa. Hola. Okay. Alright. Ngatatazela skibing now WhatsApp. Alright. Now search. Mase ngithi type uzotype la ku search. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshele ngoba lawo madidi lawo iwona azobe eqoqoda umami. Angizwe ukuthi ngitsini. Okay. So alright guys, my name is King Ginger. Cream de la cream. Ngintwana nje bafethu yaseKingindlovu. Kasilamakasi where the thugs never get caught. Uyazi la ngiphuma khona nje ayami. Woo! Type lapho uthi I love you. Yini sister uthuswa yini? Uthuswa uthi ngiphuma Kasilamakasi. Khona lapho fihlani. Wenzalani ngithini? Uthi I love you onedi. Ngiyavela. Yeah. Sister lakhe. Ku right nje. Maya ngazi noma umngani wakhe ndona kodwa igama leChef. Fundi kam. Lerato. Umngani wakho Lerato? Yes. Bakhona phela noLerato babafana. Okay, phuma lapho. Type uthi sex siqinise. Bese ufuna ngiqoleke nje yami. Hayi, unokuyicela isex kuwena sometimes. Alright. Khuluma nami Skibengu. Yini kuvela ithombeni? Watshela last na. Ayi. Uyamthanda ke lo ntshita umsendela into eyiphila kanje. Andiyazi nengibasela nje yami. Hey, ushilo wathi nazo le ithombe. Ubani ufunda igama lapho. Sakho. Nsako. Kwenzakalani sister? Why wena noNsako nibonakala nenze into ekade niyenza nobhuti manje? Nsako umngani wami. Indaba nikuNsako pho izidlo kaBhuti. Umngani wami. So buzwisa umngani wakho izidlo kamfowethu. Ama grapes akhe, osweet bakhe, injabulo yakhe. Ngajulo. Ake ngethambo lami lapha la ndawo. Yeah. Sipipla mina siyezi. Yeah. Usikwenza nokusikwenza kanti. Baf. Nawu usubuka konke. Ya mtho. Hayi mnike mfethu hayi. Sengibuke kwanele mfethu. Mnandi yena le ndaba. Thatha ifoni yakho siswami. So manje ithini into kanje mfethu job usubona mfethu ukuthi khuluma nawe la Thefa mfethu. Bezi. Mayindaba ongikhandi ebe bezi. Nawe hlala ngekho mina ngiyenze njani? Sengeke kanti. Azongekho mina sokuyaThekwini. Thuthi angidubani. Ngakutshela yazi ngathini lo muntu lo. Mina nginako unyamalala nje yami.
even naseThekwini ngibuye ngithi hayi bese ngiboshiwe ngokuthini izinto engizenzayo nendlela engiphila ngayo Sure. ayivumi ukuthi wonke umuntu abe ne-access empilo yami Sure. ngam-understandisa ngisaqala ukujola naye Sure. yabo lento kwesinye isikhathi nje ngisuke ngingekho eThekwini yabo ngisuke ngisayophanda sihlale emafletini nje yabo lento so kumele ngihlezi ngizame inyuka mase kuthiwa ngiyakhamisa nginemasente ngakhala yena futhi athi angikhala Sure. yabo Manje wena sister indaba ukhanda my brother Musinayo unokuthi ifoni yakhe mayikhala iphendulele emakhoneni cathi mina kumele ngicabangile. amadeal lawo nje amadeal athize yabo lento sure ngoba manje egcineni Izinto ziphendulele emakhoneni. mana bese yabona the reason why bese ungafuni ukuthi eza amadili mesixabana angifuni ukuthi agcine lawo amadili lawo asewathena against mina amadili a serious angekho emsethweni uyakwazi nayo lo yabo into engicasulayo bra wami ne lo muntu lo bra wami ngize ngimdlela izinto mfethu ukuthi ngenze show ukuthi ba satisfied na bra so manje mezohamba eyofuna lento engimnikeza yona komunye umuntu ngenza ukuthi ngifile kanjani mina sure indaba futhi wena sisiwami uthi iPhilippi kaBhuti linesiyezi Yabora ke akana that thing man. why bongamtsheli uhlalele esiyezini no iqiniso into ayishila ngithi mfethu angikuthathele ekhanda lento into eshow yena Leyozokwata misi because uthanda ukwatela into ezincane. Leyokwata ngitshela amasimba wena ngitshela amasimba wena ayithinta intombazane baba lalela nginandaba nalama anginandaba nalawo masimba ke mina nje yami ube nawo la yini angijoye nje amasimba uba une iphepha nesiyezi besifebe sanyoko wena hey owe. iyekeni lento esiyezi ngene baba yazi ya la uyangena yini wena indaba wena wenza ngathi manje wena uyaphakamisa wena sifebe nawo wena wala lokho iphepha lami nesiyezi angithi iphepha lakho nesiyezi wena welazi iphepha lami wena ngizokungqubuza wena ngizokungqubuza wena ngizokudasta boy boy push intani inde yayizwa uyangena baba yayizwa push uyangena yayizwa ephethe uyangena yangizwa indawo ngikhona ephethe uyangena yini ungakhulumi nami ngathi uqatha esihlahleni wena king baba chochoziwe mina push asijwayela pusha lenyoni le enja Look. yekusendawo lento yenza yekusendawo yekusendawo lalela ngila wena ngifuna umzwingise lo kusipine naye lo agcwale ya khona kuba nesiyezi kodwa lapho umlahle spinise lo Dlamini spinisa qolisa say sorry spinisa say sorry spinisa besane ngeke bafethu fanele uzohlanza spin ima welcome uthini esingathi dawe isimelo xa ngidedela njalo uthini nelanga bafethu uthi uyaqolisa xa ngidedela uyaphakamisa ngithi ngenkosi xa ngidedela kancane ngidrope xa ngidedela kancane drope ya ufuna ukugijima ukijima ngeke angisaphe wena ngisanga ngiyapho imali yathi njalo ya ghost yama-ghost ghost yama-ghost buku uyawa buka angisighost wena nokuspinisa futhi ngicela ngiphe 30 second mina nawe 30 second 30 ngiyaqala bawami hlehla sister ngiyaqala bawami woza ngaphakathi woza ngapha ya sesiwami bamba la ngifuna uyigonqoza le ndoda yakho ngiyakucela nami yazi welcome awume ngisastretcha man hawu hlehlise mhlehlise ngisastretcha kuphela problem ngithi ngifuna ukustretcha hawu wakingiko yedwa awume ngisastretcha futhi ufanele ngabe ngisakuspinisa wena khona ukugokoza kahle usalibela ukudlala plus wozala look wozala usagcina ukudlala kahle gqomise khale ngathi wagqomisa ngeqolo boshwa into ozoboshwa uthemba amaphoyisa unjalo hayi sebe mina wozala ngokushaya wena ngicela 30 second nawe ngokushaya ngicela 30 ungisho 30 ngizokushaya anginankinga ngizokushaya mfethu ngicela kona bra wami ngifuna ukugqoka wena sorry kancane bhuti wami sorry kancane sorry uyaphi wena angazi awumpress esihlahleni lo umguni limala wena umjwayeze ngezihlahla limala wena sinjani isihlahla sinjani isihlahla mane wena sinjani wena zishaphe na mfethu gibeza esihlahleni mami uzolala uthempeni kodwa ngempela awufuni yini ukugibela esihlahleni sihlahla wena igama lakhe elisha usihlahla sendi awumiyeka ngimbhonye welcome amlethe mlethele mina hey ngomthanqazi ngapha hey
kuyingozana kona lokho. Hayi welcome. Lo mfana ngisafuna ukudlala naye. Ngifuna ukumshaya. Mfethu, okay, oza lana. Ngimanje. Welcome, ngicela umpressele phansi la etshanini. Mpaqazele la phansi. Ngifuna ukukhuluma naye straight eduze. Usumenze yonke into. Ey uthambile yena ngoba ukwazi ukuphenduka isandla sithi. Wenza kanjani wena lokhuzana? Lala phansi. Sakhuluma nawe uthini? Uthini? Mfethu wento ubufuna ukuyenza vele. Uthini mfethu? Ngoba ngikhuluma nawe kahle uyangisukela. Uthini ukuthi ukhala ngani? Kanjani ubaselwa yini kwena? Baselwa yini? Ya, amibhlungu lento yenza la, yaza mfethu. Le ukuthi lo muntu lona uyadliwa. Akuyona umdlalo. Manje wena out. Kuya ngethambo lami. Uthi people lami nesiyezi. Ngixolisa mfethu. Yayibona lonto. Ya lapho ngenza iphutha. Yonke engicasula ngayo bra wami. Ngakho mina ngingasho ukuthi ngifuna ukubulala. Ngicela 30 seconds. Ngicela kodwa Uthi silwe nje 30 seconds. Kunokuthi mfethu silwe 30 seconds. Ngiyakuzwa out to out. Inkingi usuka ngithuka. Ngenza iphutha ngakiya ngethambo la. Ngithi mina mfethu ngifuna ukudiscipline imama. Akuvumelekile. Ile nto ngigaqazela yona. Uka lo mfethu into ayenzayo. Ugaqazela ukuthi wena ubrushe imama ngeduku. Uzolala laphi lo muntu enempoko? Hayi, Uzohamba uyolala njami? hayi. Musukuba kanjalo wena unjalo. Wena usufuna ukuyolala emnyama ndaweni. Ufuna ukuyolala embhedeni obandayo, umbhedo wensimbi. Ufuna ukuyaphi? Ufuna ukuya Sun City. Lana akakiwe wesivili. Udunusa la eSun City. Ngizoye kuthiwa uboshwa namapeti la. Ayindazokunyisa. Awadlali nje kanjalo. Mdedela akalo lo mjito befuna ukuthi sikhulume kahle mdedela akalo. Ima kodwa asikhulume ke lokhuzana. Marne, wena kodwa wena. Anjami. Manje phela mele sicheck ifoni yakho phela nawe mfethu and then siqede lento. Mfethu iphi yami vele? Kade senengimama mawashi nje ngizomisa kanjani? Hayi yabona uzayibona mjini. Ayike ngathi sixoleleni kanti sikhuluma la. Hayi, ifoni yami phela manje angisazi ukuthi Hayi. No, eyami ivuliwe. Wayicheck. Ivuliwe, wayichecka, wathola into oboyifuna. Ngikuneze iqala. Ya sengiyasho kodwa mfethu ukuthi njengamanje mina nawe out. Lo yabheda lo. Udliwe lo. And ngisazoqhubeka nokujola nomuntu odliwe. Uthi manje ngiyahleka ngisho ngidiniwe uyazi abone lo uzoqashuka. Angikwazi usishapha. Mina ngiyiphisi ngale ndlela ayifana. Ingangisile lengane mfethu. Uphila iboni. Sister. Kuzomela sizame ukunihlukanisa. Ya so angazi kuzomela uhambe eqala lo sohlala naye simthengele nje noma isimehlane ehlisa umoya. Wena ubuhambe uyothatha impahla. Cause iphisi leli. Awuyivuleke njani then? Uthi anginamali. Unemali ayithathaphi lo ngoba imini iphanta la. Hayi ehlisa umoya. Lama 2 ongizela wona. Ey yehlisa umoya ningabe nisakhuluma kanjalo. Ningozi to each other. Nyamsa kwama 2 Okay yeke lento yakhe. Yahlanya lo. Basho njalo bonke wazi bamba. Sister kanti indaba wena udliwa ekhona ubhuti. Akangiphi kahle. Kanjani? Kahle ayikho mnandi. Okay, ngizokubuza. Qale nini lo ukuthi singabe dela? Hayi. Uthi phela sapha la. Uthi I love you. Awuthi I'm sorry ngicela siphume emgaqweni. Kuze inkunzi eminyama la. Eish. Ayi. Kuvela bani lapha? Hawu notsho noba ndiyalingwa. Yakwenza kantoni? Yo. Ubani lo? Notsho ngabe ndiyalingwa. Xa bekutheni? My wife. Wobunolo. Bo I love you. My wife ke mang. Why? Yehlisa umoya. Yazi ukuthi WhatsApp Bheka imoto. Hayi, iWhatsApp ayinani. Sinkinga uwe. Manje. Yazi ngibeke phi njalo. Manje sowethi ngishaya ijiya please yabo. Imvali out yami. Yabo lo buno lamshoyo obhale my wife. Ubuno ku WhatsApp uzisave kanjalo vele. No, khona my wife khona ubunolo. Ubunolo bani? Obani ubunolo? Ngahlangana nabo bo2 esowethu. Yabo lo Okay. mina njami azinamba ngiyisave WhatsApp Sure, kanjani. sure. Ngiyisave njengoba. Wena Brown vela ngithi uthela samthandi ngoba vele uyadliwa ngithi. Angeke sakwazi umthanda ngiyamthanda kade kutshela manje ngiyamncane. So Ngeke sakwazi ukumthanda. nizokwenza njani ngale nto yini because nawe udla ubunola udla nalomntana lomunye ukuthi nenza kanjani ngale? Ngiyabonga. Uyanya lokho. Wena uyanya wena. Why ushaya Uyanya wena. unyangani ngoba nawe sister uyadliwa? My wife ubani? Oh, From last year April siloku sisonke.
Maka khona bo my wife engabazi. Awuchazela bra. Chaza bra wami. Ngeke usuke endaweni. Angithi yazi ngisuke eThekwini. Yeah. Yeke ngitshesi bengishimile eThekwini. Nakhe? Na fuck all. Okay, my wife ba. Shutha umfazi wakho semakhaya. Ngitshela ukuthi ifonise. Intame straight. Kodwa eyase. Nakhe. Mina Kodwa yasengenzani? Phela ngeke vele ngidelete number yakhe nje bengathi sicabene noma mina. Yabo? nisazwana. Uyazi ukuthi ukhona. Uyazi ukuthi wena. Mina lo usuke into ingamazi e-straight maka yena manje. uyangazi. Hawu. Yebo. Phela mama yangithi. Mina lo ngakaze ngizwe ngaye. Ngiphila nawe nje yena at least angiphili naye. Ngiyamazisa ukuthi eish yazi la mama. Ngisabambile la ya. Imizwa mfethu yabo kunomuntu engisizana naye. Kodwa mhlawumbe ngelinye ilanga uma qala uhlangene kahle ngizokwazi ukuthi ngihlanganise. Lodwa bengizoyenza mina ngendlela. Sazoqhubeka utshole nalo. Cha. Njengoba usesithenjini somtshwala. Sithembi sobufebe. Angisamfuni. Awunike nanga umuntu kaMami. Seswami kuzomela uyothatha impahla lo sizohlala naye. Hamba ngihlale nalomuntu. Thina sizohlala naye la wena uthile uzofika endlini. Angazi ngoba ngiyakwazi. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Kanti mfethu indaba ubuye Angitshela kabi mfethu. Ngikhala ngeke ifeel nesiyezi. Akunandawo nokufeba. Alinasiyezi. Awuhambe. Uye kuloko Umuntu wakho nini? ya wena nendoda yakho nijwayela ubafa and umkhaya lo. Khaya wami lo kuphi semandeni mfethu? Senyulensi. Senyulensi. Umkhaya wami lo Senyulensi West lo. Lapha ngamasho. Wena ke njengoba nje wena njengoba usuthola indoda enepipi engathi ligeza ngoshiposhi. Sijwayela kabi wena ne-out yakho. Ngithuke out yami okuncane. Chinya bese mawugibela bese kuyena umuntu. Yes. Wazi Kumele umuntu wakhanya. ya uzimese kungeke ngeke usazehlisa phambi kwalo muntu. Sengithe umkhaya wami wena and sengithe shit imanini ukugibela uyakhona. 50. All right. Welcome. Chukuyena. Welcome. Uhlala wanika amantombazane. Umkhaya wakho. Hayi welcome nele. Ningishiye la ngani ukuthi bafethu. Hayi nele yathuvi yawo. Bupusheni. Hayi no babili ngithi manje le. Awuthi Ucaphule kanje. Awuthi ungibhokha nange road. awuthi sikhulume. Awuthi sikhulume. Hayi. Ushiya umkhaya. Hayi bo. Iruji lonke. Shone phansi. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile. Andile ngomunye umfana nje mistake.